Ngibingelele bambo benkosi. Kuseyiyo leyo ndaba yomlando esihlala sihlangana ngayo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngengoma. Ingoma ifike nezizwe zabambo kube nguye. Izona ey'fike nayo ingoma kuze kube isikhathi sanamuhla. Kulokhu kwavelela zona izizwe zabambo noma abayinzalo yezizwe zabambo engomeni. Ngifuna ukukhuluma ngegama lendawo esiyaziyo ekuthiwa KwaNongoma. KwaNongoma umuzi wenkosi uZwide kaLanga, umuzi wakwaNdwandwe wawubizwa ngokuthi KwaNongoma. Ngakho njalo ukuthi ingoma yayinto ebalulekile ezizweni zabambo kusuka endulo kuze kube esesikhathini esiphila kiso njengamanje. Ngizokhuluma ngesigameko esenzeka ngesikhathi senkosi uZwide kaLanga nenkosi uDingiswayo Mthethwa yabaThethwa. Kwakungamakhosi amabili engenakho ukuzwana kahle ebanga ubungonyama ukwehlukana. Kodwa ngizokusho ukuthi leya kaMthethwa uDingiswayo cha yona yayingathandi ukuthi kube khona ungqubuzana phakathi kwalezi zizwe. Yona yayifisa ukuthi lezi zizwe zisebenzisane zingalwi. Ngakolunye uhlangothi ngala uZwide kaLanga yena wayefisa ukuthi yena agcine ngeyilanga baqhomondele abaphathe nalaba kaMthethwa babe ngaphansi kwakhe. Kodwa wethanda ukuba namandla uDingiswayo kuwukuthi wayengayithandi impi. Kangangokuba waze wenza ijadu elikhulu uZwide phakathi kwalezi zizwe zombili. Ngoba enye into eyayisebenza ngengoma njengoba ibaluleke kangaka ezizweni zabambo eyayisebenza ukuthi izizwe ezimbili mayekade engazwene noma engazwani kube yiyona esetshenziswa njengokuthi izoyihlanganisa lezi zizwe. Iphinde isebenze ingoma mawukuthi abantu babuthene ndawonye mhlawumbe ngomcimbi othile bangabi nesizungu ukwazi kube nento abazoyibuka noma abazoyilalela. Isebenza izinto ezinjalo iyigugu nje iyisiko elikhulu elihlonishwayo phakathi kwalezi zizwe. So uDingiswayo wabesenza leli jadu-ke leli elikhulu ayehlose ngalo ukuthi kube khona ukuzwana phakathi kwalezi zizwe zombili, isizwe sabaThethwa nesizwe sakaNdwandwe. Leli jadu-ke inkosi ugcine ebe yinkosi uShaka ngalesikhathi wayengumntwana esahlala kwaMthethwa. Wayekade wayigoso lengoma yakwaMthethwa ngaleso sikhathi ngoba wayeyigagu kakhulu. Ngeke size sikufihle ukuthi ilembe laliyigagu kakhulu. Liwumqambi wengoma liphinde futhi ligide kanzima kabi. Wafike wayithanda ingoma wazi kwabuya bekwa lapha kwaMthethwa ubekwa kuba yigoso. Hhayi-ke lihamba lafika-ke usuku lejadu. Hhayi nangempela-ke ngosuku lejadu-ke kuthiwa hhayi-ke sahlabana-ke amalunda kwaqala yona yakaMthethwa ingoma eyayiholwa yilo ilembe. Hhayi kuthiwa yagida hhayi kwakuhle kakhulu kwabona ukuthi hhayi igide impela. Kwase kulandela yona-ke yamaNdwandwe ingoma. Hhayi ukuthi wathi mayisegida kaNdwandwe ingoma yavele yayicisha nje icishiyane le yakaMthethwa kwafana nokuthi ayenzanga lutho. Hhayi kuthiwa lahamba lithukuthelela iy'nqabe ilembe lalingakuthandi ukwehlulwa. Laliwumuntu nje wayengafuni ukuthi into ayenzayo noma enayo phakathi kuthiwa yehluliwe. Mefika ekhaya kwaMthethwa uthi hhayi ngeke sivele sibahlasele. Ihlazo phela leli lenzekile ukuthi sihlulwe ingoma yabaNdwandwe kanje. Hhayi uthi uDingiswayo amthambise uShaka hhayi agcine ehlela ngezansi. Kodwa kusale enhliziyweni yakhe ukuthi awungeke labantu bafuna ukushawa nje. Abantu abasihlule ngengoma kanje kufanele bazi ukuthi ngeke besihlule kodwa uma isibhekene ngeyikhali mahlanzi.
Hayi kuhambe ke uZwide kaLanga ngoba wayefisa ukuqoqobala abakamthethwa, ahlangane ke nonina owayedume ngokuphatha imithi engalungile, untombazi unina kaZwide. Bahlangane elawini, kwakhiwa intelezi ukuthi uDingiswayo bambize ukuhambeni ayizele yena. Khona-ke indlela abenza ngayo kwahamba umuntu wesifazane engathi umngani uDingiswayo, mgundi iy'nwele kanjalo. Wagcina-ke kwazile ukuthi sekutholakala iy'nwele zakhe zibe khona okuhambeni ngamdla ibizo, wayiyela yena kwaNdwandwe, bafike bambulala. Phinde kumthukuthelise kakhulu uShaka futhi lokhu sekubulewe uyise ngoba wayefana noyise kuyena uDingiswayo, sekubulewe uyise manje futhi labantu futhi wafisa ukuphindisela. Kodwa-ke kushuthi-ke kwangelula-ke phela kusafana uqala kwenziwe ihlambo lenkosi kanjalo, isizwe asihlaseli phela sibe sifelwe inkosi. Kodwa wafunga wagomela ukuthi ihlambo ufuna ukulenza ngaye uZwide kaLanga ilembe. Kumlando-ke waziwayo ukuthi lagcina lihlaselile-ke ilembe, bahlaselana noZwide lagcina ilembe limnqobile. Ngoba-ke namhlanje asikhulume ngomlando kakhulukazi, sigxile engomeni ekuchazeni ngengoma. Lapha kwaNdwandwe sengikhohliwe igoso lakhona kwakuthiwa elaliphethe ingoma yakhona, kodwa khona iphini lengoma okwakuwumfoka Ngcobo walapha endlini yaseMaqadini, uBhulangede. Uyena weyiphini umqambi wey'ngoma lapha kaNdwandwe, ezalwa uMaNdwandwe futhi ehlala khona, ekhulele koNinalume. Umqambi wey'ngoma efaka ngisho iy'nyawo ukuthi fanele akusine kanje ukuze behlulwe abantu. Webaluleke kakhulu, wefana no-coach ngokulimi eselijwayeleke manje kwabathanda ibhola. Wefana no-coach, umuntu uthola ukuthi u-behind kodwa uye umuntu ucija bonke laba bantu abasuke bekilima ngaphambi kwenu. uBhulangede umfoka Ngcobo endlini yaseMaqadini. Kusho ukuthi ngokuhlakazeka kusisa kaNdwandwe wakwazi ukuthi abuyele kubo-ke uBhulangede lapha eMaqadini kwaNgcobo. Ngelinye ilanga kunempi eyayiyohlasela kaKonombewu kwaDlamini, ukuhlasela inkosi uZihlandla yaseMbo, noma singazi-ke ukuthi babe bangeni-ke abambo nabakwaDlamini ngoba phela siyazi ukuthi kade beyindlu eyodwa nje endulo, futhi namanje phela bayindlu eyodwa ngoba uLiwo makuhlehlwe emuva bayazalana. Kodwa ukuthi babe kade bebangeni ngaleso sikhathi asazi, kodwa kwakunokhukhulelangqoqo, impi yayiyale koNombewu. Weza uMacingwane waseNgonyameni ukuthi abambo bayaphuma, kanti yena uhalela iy'nkomo zaMaqadi. Ufuna ukuthi ngesikhathi iphumile yasemba hlasela aMaqadi adle inkomo zaseMaqadini-ke uMacingwane. So kuveza nje ukuthi uMacingwane cha nawe ubehlupha lapha eNkandla. Wayehlonipha abambo kuphela, ezinye izizwe nje ey'hlupha lezi ezinye. KwaNesakandlovu wakwasihlasela wathi sinenyoni ey'mbili eziyingcela iy'nkomo bese zifa imbele zikaMpongo kaZingelwayo. Uy'hlupha lezi ezinye izizwe lapha eNkandla, ehlonipha lesi abambo kuphela. So ey'xhaphaza lezi ezinye kuze kusebenze yena inkosi uYihlandla. Nalana-ke zezwa iy'nhloli ukuthi hayi ngeke ngazi ukuthi konakala emuva, nangu uMacingwane ehlasela aMaqadi lapha edla iy'nkomo. Kwaphoqeleka ukuthi uSambela kaGcwaba jike endleleni angabe esaya kule mpi le abayale koNombewu, ahlasele uMacingwane manje ayolanda iy'nkomo zaMaqadi. Ngempela akakwazi ukubuya nazo inkomo zaMaqadi uSambela angabe esaya empini. Kushaya isikhathi-ke sokuthi ibuye impi le koNombewu-ke yabambo-ke sibuya ney'nkomo. Sibuya sekukhona nabaseMaqadini la-ke ababiziwe ukuthi wozani-ke nizolanda iy'nkomo zenu phela esiyilanda emachunweni. Kuthiwa hhayi ifike-ke yasembe iphuma le koNombewu, ihubo lasembe izongena esibayeni, kugigizwa kushaywa amakhwelo. Kuthiwa-ke kwabe sekudedelwa-ke ukuthi-ke nabo-ke abaseMaqadini manje kade belandelwa iy'nkomo beke
bakhulume-ke babonke phela ngokulandelwa kwabo inkomo. Kwasukuma yena-ke uBhulangede-ke uMfokangcobo ezobongela isizwe sakubo samaqadi. Ayafika abonge kakhulu uBhulangede ukuthi hayi abasembo benze kahle kakhulu ukuthi bakwazi ukubalekelela ekutheni kulandeke inkomo zabo kumacingwane waseNgonyameni. Bese-ke wabese babonga ngokuthi aqambe ihubo noma igama noma ingoma yejadu ayefisa ukuthi isinwe ngabambo nje njenganengoma enkulu yasembo. Ingoma yakhe yayithi uyingwe yasembo bathi wena unamandla ihawuse umuntu izilwane bathi wena unamandla wazwa uyingwe yase bathi wena unamandla ihawuse umuntu isilwane nje wena unamandla uyingwe yase bathi wena unamandla ihawuse umuntu isilwane nje wena unamandla. Wakhipha leyo ngoma, wathi leyo ngoma ufisa ukuthi bakhiphe ngayo nje uma benemicimbi emkhulu labase. Kwasho ukuthi babe nelokhuza, babe namagaga emaningi. Kwakungelula ukuthi beyimukele ingoma abayiphiwe umuntu bayisebenzise njengengoma emqoka. Yagidwa nje yona kodwa yangaba ingoma emqoka kahle lapha Embo. Kwakukhona uNtabelo kaBhungane lapha owayekwazi ukuthi akwazi ukukhanda ingoma nje kuhlangenwe nje manje ayikhande leyo ngoma agcine egidwa ngayo futhi kuhlulwe ngayo abantu. Manje hayi bayizwa nje le yamukelwa yona kodwa futhi yabuye nje yaphelele. Ukuthi lezizwe beyifana ukuthi ziyisizwe esisodwa, isizwe sasembo nesaseMaqadini. Wagcina uBhulangede eyibona ukuthi hayi le ngoma yakhe abayinakanga. Wabe seyishintsha kancane wayinikeza amaqadi. Amaqadi-ke ingoma-ke namanje ingoma enkulu yamaqadi mendisa leyo noma ingasahlatshelelwa kanjalo ngoba yaseMaqadini ithi ithanda ukwehluka bayayazi abamaqadi kodwa naye isho yona ukuthi uyingwe yamakhosi ohlanga. Yayithi ingwe yamakhosi ohlanga nayo uma beyihlabela ithi ayifani kodwa ayifani ncamashi ekaBhulangede. So la Embo yagcina ingoma yasekangiyigidilwayo kodwa enganakiwe. Kodwa mayihlatshelelwa amaqadi uyayizwa ukuthi hayi le ngoma ingoma enzima ngempela. Kusho ukuthi-ke usavumelana nakuthi ingoma ngisahamba ngohlelo lokuthi yayisakhombisa ukuthi ihamba nabambo la kunabambo khona ngoba enye yezinto eyayidala ukuthi iLembe limkhonze kakhulu uZihlandla kwakuyiyona futhi ingoma ngoba lalithanda isitayela namandlela yokusina kwengoma yezizwe zabambo nje zizonkana. Wayithanda kakhulu futhi ingoma yakuyiHlandla ngoba ikona kwakudala ukuthi makade ihlaselwe bese kusinwa ndawonye esibayeni lapha sakhe uShaka. Kuyavela nangalesikhathi kade kuhlaselwe uSikhunyana kaZwide efuna ukubuyiselela uyise ukuthi uyiHlandla yena uyahamba phambili lapho kuhlasela uSikhunyana inkomo wabuya nazo wayisa lapha kaBulawayo esigodlweni seLembe. Afika amabutho asina ndawonye ijadu elikhonze kakhulu ijadu lasembo. Khona nje futhi enye ingoma eyaqanjwa yibabambo futhi bevakashele khona futhi lapha kunomunye umkhosi oyebameme kuwona. Bayiqamba endleleni nje ingoma yavuthwa yagidwa lahleka lajabulile. Kwahamba-ke kwaze kwashaya ikhathi lezi zamanje lezi zokuvela kwengoma lezi bese ifakwa iginci. Nakhona futhi bekusale ukuhamba ngalo ukuthi ingoma ngempela iphuma kuzo lezizwe zasembo ngoba
idlozi likaMaskandi nje uphuzi shukela umuntu umlungu uzibukane ejeneni umfokashezi. Abakwashezi ke bangabambo nabo ngoba bazalwa kodwa akwaDlamini lo bazalwa baphuma endlini kaDlamini labakashezi. AbakaDlamini basazi ukuthi babambo ngoba bazalwa abakashezi bazalwa ile ndoda ezala abakazwane okudla ozwane olinda lezo zibongo lezo bazalwa uyena-ke laba abakashezi. Lo mnumzane uzele kakhulu, ziningi bonke iphuma ngaphansi kwakhe, sengiyalikhohlwa igama lakhe kodwa kwakuwakwaDlamini. Uyena-ke ozala idlozi kuMaskandi uphuzi shukela. Lapha futhi kuMaskandi uyabezwa abantu abaningi abavelele ukuthi babambo ngokomlando wey'bongo zabo la beqhamuka khona. OMajikehlezi Nemamba, oKhansela no-JBC, oMahawukela Mseleku, oSandile Mfokambongo, oMgqumeni, noma ungambeka ngakaKhumalo kuyifana, noma ungambeka ngakaMseleku kuyifana, seyizizwe zabambo. OMtshengiseni Mfokagcwensa, oShwi Mfokaxaba. OXaba phela baphuma lapha kwaHadebe eMahlutshini, amaHlubi vele abambo. Iy'ngwazi ey'ningi, ingwazi nje ephuma enzalweni isizwe sabeNguni evelele uyena mfowakhe impela uPhuzane kula kuMaskandi. Angimkhumbuli omunye obekulela zinga ephuma endlini yalaba ababeNguni. Mhlambe ngiyamkhohlwa mekhona kodwa uKhuba uye impela oyimele leyabeNguni. UKhuba ngaleli izinga akulona ngokwengoma iwe ey'ngomeni zikaMaskandi. Kuphinde futhi emlandweni wengoma ebizwa ngoShameni. uShameni qobo lwakhe kwaDubazana. ODubazana baphuma lapha eSwazini abambo oMasibuko, amawelase abasembo baphuma lapha eSwazini. Umlando wabo uShameni uye owasungula le ngoma ekuthiwa uShameni. Lesidumuzo lo naye futhi yasebenza ngokulamula amakade kunodlame nje isetshenziswe le ngoma izizwe mase yibuyisana kudlala ingoma kaShameni lokudlulisa abantu lokho ukuthi baye baxabana. Njengoba kade ngichazile ukuthi yayisebenza umsebenzi onjalo ingoma njengoba uShameni ayishintsha-ke yasigidwa ngenye indlela. Ubufakazi nje lobo engibuthulayo ukuthi izizwe zasembo ingoma ekade iqhamuke nazo futhi kuze kube namhlanje zisayimele. Hhayi ukuthi ngiyagadla ngikhuluma ngezinto ezama-fact okuwukuthi mekhona omunye owazi ezinye ezama-fact ey'ophoza lokho engikushoyo naye futhi angaphinde asho silalele sizwe ukuthi ukhuluma okunobufakazi noma udlulisa nje inkulumo ukuthi kuzwakala ukuthi ukhulumile. Siyabonga sohlangana ngelinye ilanga-ke sesidingida esinye isihloko.